ubuka into ezincane ngelinye ilanga isidumbu sakho siyobanjwa yithi sibancane singaka sithi ngingumhambe emhlabeni ngiphe inkosi amandla akho kuzodlula ethuneni inkonzo yokunqoba ithuni uyoyicelwa laba abantu obabukela phansi ngoba wena unabantu obathandayo nabantu ongabathanda etempelini konabantu othi mawubabuka kube ngathi ubuka isigcibilisho ufisa ukuphalaza kodwa laba abantu umbethe nabo ingubo emhlophe ungamthanda kanjani uShembe ma uneNazaretha olubukayo sewaze kwaba namaqoqo emathempelini noma mathiwa kunenkinga emzini othile uyabhekisiswa uba lo muzo kuthiwa unenkinga umuzo onjani ma umuzo ongenayo isubsidy umuzo ongenamonto awaya amaNazaretha ngoba ukudla kuzobe kungekho yahlushekwa akiwa ngisho emlindelweni umlindelo weNazaretha uzubanjwe iZayoni kodwa bakhona abantu besonta nabo inkinga bengaluthe etempelini bewumuntu ohluphekayo njengoba sewenziwe ngathi namhlanje naleli ibandla legwili ethi inkosi yasekuphakameni lolu uhambo bantu abami uhambo losizi lolu usuke nebhadi umuntu othi maye kule nkonzo umuzwe ejabula umuzwe encoma ajabe kumnandi uba iNazaretha othi uShembe lo muntu akakakhola kuhamba kuhambe ehlubuke ngoba umnikazi walolu uhambo wazohamba emhlabeni engakaze name phansi emzini lapha kwaNongoma Ndantongo wafika inkosikazi inkosi unyando wezulu isuka khona ibuyele eThekwini lo mama wayesevimba inkosi yamaNazaretha uma yayivimba emgwaqeni wayesebika usiza elibika yake yakhuluma ngayo inkosi lo mama ethi ngase ngimnika isibusiso ngamhawukela ngase ngimnika lo mama isibusiso othi kodwa into engayithanda ngalo mama kwathi ngonyaka olandelayo mangibuya ngisa lapha kwaNongoma othi wayesefika lapha etempelini eze kumina Shembe ezobonga uthi ngase ngitha unkosikazi lento awuyifuna wayithola wathi lo mama ngayithola baba wayesethi uShembe manje ucabangani othi lo nkosikazi wathula wayesethi inkosikazi kukhona yini okunye osakulindile ukuyofika emhlabeni okwedlula lokho phambi kwakho na wayesethi lo mama cha baba kukho wathi phona ulindeni othi ke uShembe lo mama waba nenhlahla khona lapha enikelisa lo mama wayeseyikhetha inkosi yasebuhleni wayesemeluleka uShembe wathi hamba mntanami uyofuna ingubo emhlophe uthenga umNazaretha bese ungena ngawe emanzini kuyima uqala ugqoka le ngubo yaleli bandla ngoba uyifaka ungakabhajadiswa mawe wayigqoka ungakangeni emanzini yahlala emzimbeni kuwe othi uShembe kuyohamba khambe sewubhajadisiwe kodwa uyiNazaretha bese uqala wenza lezinto awuzenza ungakakholwa ngoba wena wafaka umNazaretha ungakahlanjulula ugezwe izono zakho ilento edala abantu abaningi abamaNazaretha uthola umuntu usabhajadiswa omunye wazwaba nenhlanhla wagcotshwa waphatha abantu kodwa uthola ukuthi akehlukani nokuthakatha ngoba wagqoka lengubo engakabhajadisi wafalela izono ngaphansi kwayo Tota ehlukani nokuthakatha ethi-ke inkosi lo mama kahamba yothenga ingubo emhlophe kuzobe kubhajadiswa ngakusasa uthi lo mama mayexoxa wahamba ehamba kulaba abantu abadayisayo ebheka umNazaretha uthi wathi mayesezofika kubona kwase kuqhamuka inkosikazi eyayivunulile uthi kodwa ngalelo langa kwangalona ilanga lemgidi uthi kodwa lo mama waqhamuka evunulile eshaya yonke lemvunulo evunulwa womama emgodini wayesefika kuyena lo mama uthi wafika ngibamba umNazaretha ngobuka ngibuza kulona udayisa uthi malini wathi lona udayisayo 800 rand uthi ayisithi lenkosikazi evunule yathi hayi mntanami ungawuthathi lona asiqhubekeni sibheke nakwabanye uthi bahamba beyibheka leMnazaretha uthi wathi mayefika athi omunye hawu 700 athi lo nkosikazi ungawuthathi lona uthi bedlule uthi saze safika kwabanye nje uthi ngathi ngawubamba ngibuka hawu lona wangabe usafana nalena kade ngibuka kanti mihlelene engisuka kuyo uthi ngase ngibuza lo mama ngathi malini mama umNazaretha wayesethi 180 uthi ayisithi lenkosikazi lalela ke mntanami ngisiza uthenge lo mNazaretha noma usungaba nakho lokya kodwa le ngubo boba nayo ngoba iyona ngube yafika noShembe wathi iyona ngube efaka umuntu ezulwini wathi wonke abantu abafaka le yangubo
ingubo bayohamba emhlabeni bengangene ezulwini ngoba bafa bengenayo ingubo kaShembe. Uthi wayesewuthenga lo mama lo mNazaretha, wathi maye uthenga ephenduke ebuka lo mama behamba naye, wathi akasamboni. Usebuya uzoxoxela unyazi, lathi unyazi lwezulu, hayi mntanami, mama bengayona umama lo buhamba naye. Lathi kodwa bekubaba ongizalayo uthi ngulo makhosazane bezokutshengisa ingubo kaShembe. Amen. Wayesembusisa uShembe wathi inkosi ikubusisa. Wayesehamba lo mama eyobhajadiswa. Uthi ke lo mama bantabami, kangisho ukuthi kulaba banazo barong, uthi kodwa mina ngatshelwa lapha emadlebeni kwathiwa ngize ngingabi nebhadi ngifice ukufa lengubo kaShembe ukaligi ingekho, ngoba umuntu ohamba emhlabeni engenayo lengubo kaShembe akangene ezulwini. Vele mase sikhuluma iqiniso lena yakho neyamakuyona kaShembe yethu ibonakala ngoba kunabantu abanga-afford ukuyithenga ukuthi akuyona yasesontweni yokuhweba. Amen. Ngoba kuleli bandla uShembe wafika wabuka abantu, wabuka usizi, wayesekwenza konke. Wayesethi bantabami kunina Nhlasuthi niyofaka amayembe amhlophe uma kuyisabatha. Leli yemba ulifaki ngoba uzwa nje uthanda limpoqo, awufaki noma umuphi umbala ngesabatha. Leli yembe liyaphoqa, uyathanda kawuthande limhlophe ngoba liyisililo sengodosi lababamkhulu ayishiya lento abaze seza kulelizwe okuyiyembe yalikhiphayo yalinika ubabamkhulu. Uthi ke uShembe nanoma inini bantabami seliyoba isifungo leli yembe. Insizwa maya 23 iyofaka iyembe elimhlophe, noma ize esabatheni iyofaka iyembe elimhlophe, noma kuzikhumbuzo siyofaka amayembe amhlophe. Wayesethi ngale yangaphesheya bayofaka amaduku amhlophe ekhanda oba amaduku esilila, amaduku entethelelo. Kodwa namhlanje ukubona odadewethu ngamasabatha begqoka amaduku ambuze ensimini, omunye egqokele nje elikadolithi ngesabatha. Wamanje sekunalento yamathimu nakubona kuthiwa team blue team red, kodwa bakhohlwa ukuza kwabo lapha babezokwenzani. Njengoba silapha nje sizothetha amacala. Amen. Amacala abazali bethu, amacala okhokho bethu abedlule emhlabeni, abantwana basemakithi abangabanga nayo inhlanhla yokubona inhlamvu yelanga nenyanga, abahamba besezwini komama bethu. Namhlanje nalabo bantwana njengoba uShembe afika nje bonke bayanyakaza bafuna ukulungiselwa. Lapha eMlazi engihlala khona sihamba ngezitimela, ngelinye ilanga kwafika umama othi lo mama bantabami ngizwile nimemezele ezitimeleni okuba uShembe uyeza lapha eMlazi uzofika eTehesi. Bengifisa nami ukuya kuShembe ngiyombikela osizi lengane yami yomfana. Hawu mama kwenze njani? Othi nginengane yomfana lapha ekhaya isindala kakhulu. Lo mntwana waqalwa isifo sokuwa, sambamba lesifo azwayeka ngisho isikole ngoba lento ayimsuka ngisho esikoleni, avela waqhamuke phansi. Hayi lumulimi lolu bembamba adlikiza, wazwa agcina esiyeka isikole wahlala ekhaya. Uthi ke manje fanele ngabe umuntu uyasebenza kodwa akakwazi lokuphuma yofesa lo mntwana ngoba unamahloni naphakathi kwabantu. Isifo ke manje asephila naso. Uthi usevela ayichamele nje ngisho emini ehleli sibone ngomkhamusi wehla ngebhlue. Uthi ke bantabami njengoba ningibona nje ngikhuluma ngomuntu ona 35 years. Kodwa lo muntu sengaphenduka mina ngawumuntu ozela ingane encane ngoba ngimthengela amaphampasi. Lo muntu mangizohamba nakufanele afake iphampasi uzumkhamo ungehlele ebhlukweni. Uthi ke lengane siyakhetha ukuhlala endlini ayisaphume endlini ngoba nabangani bayo babeyihleka. Manje uShembe ngangisiza yini? Sesithi thina yebo mama uShembe ngakusiza. Kanti lo mama uzothi efike eTehesi afike late nalo mntwana wakhe, ubaba esehambile waye emampondweni. Kodwa waba nenhlanhla ngoba uShembe maNazaretha usebenza ngethemba. Uyazi noma ungasuka lapho uye ebuhleni uthi ngifuna ukubona ubaba nginikele kuye, ube nenhlanhla futhi unikele kuyena uShembe. Nixoxe naye akwelule ngendlela akweluleka ngayo. Kodwa ithemba mali ngekho kwena uthi lento engizoyibika kubaba izolunga ngeke ilunge ngisho sewubuya kuShembe. Ngoba uye nenhliziyo engabazayo. Lo mama waba nenhlanhla noma ubaba esehambile.
bese simxhumanisa nomfundisi uMadonde sewumvangeli kade ehlala lapha amasha sihambana ngeitimela wayesemthatha lo uMadonde wayesethi hayi mama iphi lengane okhuluma ngayo wathi nawo wathi awinsizwe ngaka wathi lona wathi mthatha umbeke lapha kade kukhona isihlalo senkosi uNyasa bese ubika kuso wakhipha u5 lo mama wabika enhlabathini la bekubekwe khona isihlalo senkosi washiwa lapho lo 5 akekho wawuthatha kwahanjwa kwahlakazeka sabuyela eMlazi kuFebruary yenzeka lento kwawumhla ka5 kwathi ngoJulayi sisebuhleni ngangumfundisi uqhamuka phezulu ehla kanti lo mama ukhona lapho uzebuhleni naye usembonile ukuthi ushembu ubani lo mama wayegijima hebeze evimba uMadondo uMadondo ephenduka kuthiwa uyacela umfundisi bese ephendukela kulo mama athi lo mama mfundisi ngizobonga athi uMadondo uzobongani athi mfundisi njengoba ngafika eTesi inkosi ingasekho nathi anginikele la ibihle ikhona uthi ngelanga enganikela ngalo sathi ngilele kwafika ingane kumina endala yentombazane eyayibhinqa amahlahla ngapha ngezansi uthi ngenhle ingagqokile uthi lengane yafika yathi sawubona mama uthi ngavuma kwabuye kwafika into ethi mina hayi kanginayo ingane yentombi mina nginalo mfana mfethu uthi ngase ngithi angiyena uma wakho mina uzalo ubani wena uthi lengane ayiphendulanga loyo nto kodwa yathi uyambona usibanibani isho lo mfana wami yathi uyambona njengoba enjena nje wenziwa yimi yathi ngaqale ngamfaka isifo sokuwa bangitshela ukuthi nisonaka ngoba akekho umuntu emhlabeni onekhambi lokwelapha isifo sokuwa uthi kodwa kaninakanga noma kunjalo ngagcina sengimyekisa isikole uthi ngase ngihlala lapha esinyeni sakhe sokuthi ngivele ngimenze nje ayichamele noma ngasikhathi sini uthi ke njengoba umbone njena nje wenziwa yimi uthi mina mama ngizalwa nguwe kodwa wena ungazi ngoba mina ngachitheke esini kwenu nenyanga embili uthi selokhu ngahamba ngifikile endawo mama nginegazi emzimbeni lento edala mawuya kubantu abahlolayo bethi kunesilwane ohamba naso kufanele uyogezwa uthi ngangisona isilwane mina ngingane yakho konke into edala mawuthi uyahamba kubantu bethi unesilwane ingoba mina emzimbeni wami kunegazi ngafela egazini angigeziwe selaze lo maleli igazi lamnyama lomela kumina umzimba wonke uthi ke ngeke alungelwe lutho sibanibani mami nanginganakiwe ngihle njengoba ehlupheka nje kwenzeka zonke inkinga zidalwa yimina mina ngachitheka kuwena eswini umbuzo ke lona maNazaretha okuba njengoba silapha namhlanje na abekho inabantu basemakithi nabantwana bethu abakhala leso sililo na sokuba banakiwe ngoba ingane esuka ihamba emhlabeni iyafana nesichitho noma ungenzane umsebenzi ekhaya wenzela abantu bakini kodwa isibusiso somsebenzi osukuwenza kubizwa lengane ngoba yona isuka ingane ehlambulukile isuka ingilosi okuyiyona ethunywayo edlozini njengoba ingenagama beyihebeza seyindala kangaka ubona ukuthi iyofika nane enhle kuyikunike uma wena ungakazi uyenzelele utho kodwa wena uyakhona lezi ngane ohlala nazo nje ekseni ivuke ezahla lezi ngane ohlala nazo mase igugile impahla uyahamba nazo uyithengela lezi ngane ohlala nazo zinamagama ezimenyezwa ngawo uma kuyiwena njengoba siphile enyameni angithi nawe mangathiwa silapha ngaphandle ngithi hey wena wozala kungasuke sinamathambi sikoke ukuthi usho kubani lokho ngimdala kangaka manje ucanga ukuthi lengane yakhe phesheya kwethuna eyafa mama yafela esibelethweni kuwe njengoba namhlanje unenkinga nje yokuba sewaphathwa isinya awenziwa yini ukuthi usindwa yilomphefumulo weingane ofela kwenesini akhishwa nini amathuna ezingane zakho kuwe abatwana ukubazala ngoba phela abantwana ukubazala sebefila abantu bayokusho zakho bethi le ndawo engikuyona mama enginyinyile indawo kuba ngihlale khona mana mfowethu sewayinika yini wena yakhe ingane yashona noma eyaphuphuma indawo yokuhlala
ngoba ngiyakhumbula lapha yana esibhedlele eDington inkosikazi yafika enyangeni yezulu ithi baba ngiyahlupheka ingane zami sezaphelelwa umsebenzi kwamina kwavaleka impesheni ayikho into engilungelayo shembe ithi inkosi inyanga yezulu mntanami unamasu amangaki uthi lo mama mahlanu uthi ushembe cha ngikhuluma lezi ingane eziphilayo mntanami esibhedlela emshiyeni waya kangaki kuthiwa uyobeletha uthi lo mama ngaya ka-80 uthi wabuya nezingane engaki